South Africa siyabingelela kuphina kuplan khona nempilo umduduza Mkhwanazi sembela inyaka nomusha kuJanuary namhlanje kumhla ka-15 2025. Namhlanje ke usuku esasibe ngalokuthi siyovula ngalo kathuleni besivela amaholiday kaDisemba. Sesibuyile ngokugcwele. Namhlanje sibuya nodaba ke lomndeni kaNgcobo abanenkinga ngomntwana wabeletha sibhedlela weseba nenkinga yaba khona wagcina umntwana odlule emhlabeni. Kukhona konke nje ngifisa sikubheka kakhulu kulonyaka lo ukubheka nokuthi ke ingabe ibhedlela zethu lezi kahulumeni ungabe mhlambe ke usizo olusakhona ngabe lisasemgangathweni ukuthi ngempela liyakwazi ukumelana nama challenges nane overcrowded bakhona ezibhedlela. Ungabe nencindezi ebhekana nabasebenzi basezibhedlela ngane zakwethu ngoba kungaba lula nje ukukhuluma ngomlomo simile ngaphandle, but ke ubunzima babhekana nabo ezibhedlela nabo kungabenza babe nezitress mhlawumbe gcina sekwenzeka amaphutha. Uma selenzakeleke iphutha mhlawumbe isiphi step efuneka sithatheke ngoba akekho umuntu osuke nenhloso ukuthi ufuna ukuqeda ke i-career yomunye umuntu noma umsebenzi womunye umntwana osuke esebenze kanzima wafunda efundela ukuthi naye abe nekusasa asebenzele umndeni wakubo. So ke ngisho lokho ngoba ngiyazi ukuthi akekho umuntu ovela ahambe nje ethi uvuka ekseni ngiyokwenza iphutha ngenhloso ezibhedlela, but uma selenzekeleke iphutha senza kanjani ngoba nathi kungaba kulula nje ukuthi ukhulume ngaphandle but ungayibheki incindezi abasebenzi bakahulumeni abasuke bebhekene nayo, especially abasemnyangweni wezempilo. Ngike ngabona nje ngihambise ugogo mina la evuka ushukela ebusuku la ephuli kwamasho, into engafika ngayibuka laphana ke kwakuyisebusuku lesa sibhedlela ke noma leya clinic ebusuku nje angifisi lutho ngakuya laphana ngoba kuvele kungena abantu abalimele gxaza igazi, into eyehle udokotela engayibona ngamehlama ngiyithandanga ngoba xhwangu nje ezayisuka la ezayisuka khona silethe umuntu wazo egwaziwe elela laphana ku-wheelchair futheka laphana. Bebaningi abantu abangaphambili nabantu babelimele nabantu benezifo zabo. Udokotela eyedwa iyodwa ingane yomfazi nendoda eyayizosiza izosebenza nonesi ababe-3 lapha ephuli kamasho mhlawumbe babekhona bazoyikhumbula lo incident, but lezi xhwangu zaze zasuka zayokhahlela isicapha zayobamba udokotela ngamawashing ukuthi akayeke bonke labantu azosiza umuntu wabo. Okwagcina udokotela engasakwazi ngisho ukusebenza sekuvala kufuneka aphume udokotela bonke laba bantu laba babe laphana bangabe sakwazi ukuthi asizakale noma wami waye kuleyo queue le okwazi kwaphela ukuthi kulandwa amaphoyisa. So ke ngisho nje ngoba ngiyazi ukuthi siye singabheki ukuthi ke uma ngabe sekwenzeke iphutha ingabe mhlambe ke incindezi abasebenzi bona abasebenza ngaphansi kwayo inzima kangakanani. Alikho ilanga akuye kuthiwe esibhedlela noma clinic mhlambe kushaya umoya bathi sibona abantu mhlambe abawu-20 sirelaxile umsebenzi awumningi. Usuku nosuku uphaye lapha njalo umsebenzi, angeke ke nabo bangabi nencindezi. Singasho ukuthi ke siyabavuna mhlawumbe amaphutheni asuke sekhona, but ke kulonyaka soke sigxile kakhulu ukubheka izinto ezinjengalezo ukuze sikwazi ukuthi sakhe isizwe silungise makufuneka silungise ngendlela yokubambisana. South Africa cela ke sizwe kanalo usizo lomndeni kaNgcobo abeze ngalokuthina, ake sibezwe bathina. Sanibingelela emakhaya, sinibela namhlanje ku mhla ka-15 January 2025 inyakeni omusha. Sithi compliment kubona bonke abantu abalana inhlangano ethuleni kulo nyaka omusha. Sinifisela nje inhlanhla nebusiso nokuhle kodwa sibuyileke nathi njengenhlangano ethuleleni nomsebenzi wethu esiwenzayo esazibaphezela kona ukuthi uNkulunkulu mayesipha amandla siyoqhubeka silekelela abantu kulezo yikhala abasuke beza nazo kuthina. Namhlanje udaba esingalo udaba oba ney'nkinga zokuthi abantu babeyobeletha ey'bhedlela engathi ke kube khona iy'nkinga eziba khona bagcina bengasabutholi kahle ngempela ubulungiswa ey'bhedlela. Ukuthi ke kusuke kwenzeka kanjani-ke sisuke singazi-ke mhlawumbe ibona abantu besimame abaye bebabhekane nenkinga enjengalezi abangakwazi ukuphawula mhlawumbe nale ngxoxo esiba nayo namhlanje. Lolu daba esilenzayo la sisi nangu nje ophakathi nendawo niyambona umntwana nje osamncane naye engathi wayekhulelwe-ke kwaba khona iy'nkinga ey'khona eyobeletha esibhedlela. Sithi nje ake sibheke mhlawumbe ukuthi ngabe istandard sey'bhedlela zethu zikahulumeni ngabe ngempela sesezingeni lokuthi bangakwazi ngempela ukuthi abantu bathembele ngokwanele kulona ukuthi balithole usizo ey'sebenzini zikahulumeni esuke yiqashiwe umnyango wezempilo noma mhlawumbe kukhona uhulumeni afuneka akubheka akulungise. Sinomndeni wakaNgcobo-ke namhlanje abeze ngodaba lwabo ngomntwana wabo lo ngimsho uphathi nendawo ozosho ukuthi kwenzakalani-ke. Uma mncane wakhe umntwana lo ngale uyena-ke umntwana lo, kodwa-ke bazochaza ukuthi bakhala ngani. Sanibona sisi. Yebo bhuti njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Siyaphila. Ubani igama mama?
uPenelope Ngcobo wasendaweni yaseHardini kaJali. Kade kuthiwa nifuna uThuleleni? Kade uButhuleleni simzama ngiyabonga ukuthi ngigcine ngixhumene naye uButhuleleni. Ulungile sisi, ngicela nje usathu sibeke ukuthi kwenzakalani. Yebo, lana ngibhalele uThuleleni ngoba ngingagcoliseki ngokubeletha noma ngithi ngesibhedlela saseHarding eSt Andrews. Yes. Ingane kadadewethu yangena ngomhla ka-17 January ngonyaka ka-2023 iyobeletha esibhedlela. So ingene ngomhla 16 I mean yes. So ingane yayithola ngomhla ka-17 ekseni before 10 o'clock. So ingane ayikwazanga ukuphila kodwa ayishonanga ngalelo khuzana ngalama dates asho esibhedlela. So ingane yahlala ngomhla 17 izelwe ngomhla ka-18 bahambisa umama kwi-counseling. Bahamba bomtshela ukuthi ingane ngenzeka ishone, ngenzeka ikhubazeke okanye ngenzeka ihlanye. Bamtshela nje ukuthi ingane yakhe ayizuphila njengengane normal. So ngomhla 18 ingane ye counseling. Ngomhla ka-19 ingane yangifonela ekseni yangitshela ukuthi mamncane ngicela uvukele esibhedlela before 12 because kuthiwa kuzocinywa imshini. Ngaleso sikhathi bacima imshini ingane le eyobeletha uma wengane u-under age. Akekho umuntu abamazisile ekhaya ukuthi kuzocinywa imshini, akafika azosayina, akafika ezothini. Batshela yena uma wengane ukuthi ngo-12 bazocima imshini. Abasho futhi ukuthi siyacela okanye kanjani, bathi bona bazoyicima imshini. Ngazama ukusuka la eThekwini ngahamba ngaya khona ke eHarding. Ngafika ngesikhathi sama visitor and ukufika kwami ngifike ehodini eLabour Ward. Kukhona usisi wami owuma balengane kanye nomngani wakhe. Umngani wakhe engeke ngize ngikwazi ukumdalula but isibongo sikamngani wakhe asifani nesibongo sethu sithi siwongcobo. Ngifike ke ehodini bese ngiyabuza ukuthi ngingakwazi yini ukuhamba ngiyobheka ingane because uthi ingane isenesari. Ngakwazi yini ukuhamba ngiyobheka ingane noma kumele ngihambe noma wengane? Athi usisi wami hayi kumele uhambe noma wengane ngeke baze bakuvumele ukuthi uhambe ungene nesari uma wengane engekho. Nangempela ke ngahamba ke sasuke eLabour Ward sahamba saye nesari. Enesari ngifikile ke ngafike ngayibona ingane. Kwakumhla ka-19 mina mengifika. Ngifikile ngafike ngayibona ingane ibekiwe lapha embedeni, ixhunyiwe amapipe nje yabo. Bese ngithi mina hawu ngincome ukukhula kwengane abawazi wamkhulu waze kanjani. Bese ngiba nokunothisa ukuthi le ngane ngathi limele. Hayi ukuthi ngathi limele, ingane limele because la esandleni sayo inokulimala nje. Kuzoba yila esifubeni ibe nokulimala, isekhanda yayibukeka njengengane ebhandishiwe. Okwangimangaza kakhulu ukuthi ngibone ukuthi ingane ilimele ngempela ukuthi inkaba yayingekho, inkaba yengane. Yayingenayo inkaba nje at all, enqunyelwe eduze. Kungekho naye la pex leli lengayo ukuthi ingane esancane umubelethile. So ngibese ngiyabuza ukuthi how pho idliwe yini? Ngibuza kuyena ima wengane. So ngithema sengibuza lo mbuzo ukuthi pho idliwe yini ingane lapho. Ubese kusuka uminesi lithi ubani wena ungene kanjani? Bese ngiyathuka ngithi mina hawu nguma wakhe, ngingasho ukuthi ngoma mncane kangane lena. Ngithi mina nguma wakhe kuthiwa ayithula uma wakhe siyamazi ukhona ongaleyo hodini wena ubani. Bese ngiyayibuza ukuthi hawu ngoba uma wengane owudadewethu uyakwazi ukuzongena la enesari nosisi ongayeni wasekhaya kaNgcobo. Mina indaba ngizovinja ukuthi ngizongena ngizobheka ingane, ngitshela ukuthi mina angilutho nengane uma wengane ukhona. Bese ngithi ke mina ngiyaxolisa. Uxolisa kwami ngikhipha ifoni esikhwameni, ngishutha ingane. Bese ngiyaphuma. Mengiphuma ngimcela usisi lokho zake ngimthathe lapha eLabour Ward. Thithi naye noma ungabuyela lapha eLabour Ward khona engisamlindile. And uma ngithi khona engisamlindile wayengekho engimlindile. Ngangifuna ukubuza amanesi ukuthi kwenzakalani. Nangempela ke ngiwathola kamanesi bekumhla ka-19 and kwakuyisonto amanesi ishift nje engakoshintshwa. Kwakuamanesi ayem30 ngomhla ka-17. Ngaphinde ngafica wona vele ke na umhla ka-19 ishift yabo engakoshintsha. Ngibuze komunye usista ngicela ukubuza mbe kuzobeletha uyonela ngabe kwenzakaleni. Ngicela ungibeke esithombeni because ingane ngiyayibona ukuthi ayikho right. Athi usista ngangingekho. Ngiphinde ngibuze omunye futhi ukuthi hayibo ngicela ukubuza ngokubeletha kabani bani kwenzakalani. Athi omunye ngangingekho. Owesithathu ngambuza nami amaphaphe esephezulu senginolakana ukuthi kwenzakalani. Athena ngicela uhlisa umoya udokotela ubezama ukuhlenga umphefumulo kama wengane. Ngibuza ukuthi wawuhlenga ngomphefumulo kabani. Nalapho futhi impendulo ngingayitholi. Kanti kwenzeka lokho nje sebefonele kephi ingane lesefonele ekhaya yasho nasekhaya ukuthi ingane kuthiwa ayizulunga. Ubaba wami wayesendleleni esuka ekhaya eyakhona eHarding esibhedlela. Afike kubaba afike ngalesikhathi sami vele nomsindo namanesi khona lapha esibhedlela.
asathi lithina yasibe licela ukukhuluma nobaba baba uNgcobo ngicela ukukhuluma naye ngasese ngithi mina ubaba wami ke sekhulile because ube na 61 ngaleso sikhathi ngithi mina ayi ubaba angikhumbula ukuthi khonto angakwazi ukuyikhuluma ewumuntu wesilisa esekhule nakangaka bengicela uma khonto mhlawumbe ufuna ukuyikhuluma ngicela uyikhulume kumina nguma wayi ingane futhi ngomuntu owesifazane sokwathola ingane mhlawumbe ngaba nayo imibuzo engingayibuza ukuthi mekuwukuthi kwenzeka iphuthele kanje bengeni kwazi ukuligwema ngokuthi bathi angikho even kwifile lapha ukuthi mekhona into eyenzekalayo ngengane inamba zami ayibhaliwe lapho bazokhuluma nobaba abantu ababhaliwe abantu bakaNgcobo abantu abadala abangazi mina bese ngithi mina mesenyongena ngasese bengicela ukuba udlebe lika baba cause lento engayisho ubaba usekhulile nje bangichaza singaphuma egate ubaba engasakwazi ukuyichazela umunye umuntu lento ngicela ukuyongena naye lapho kuleyo ndlu leyo ngasese nangempela ke sangena kuleyo ndlu bafike bamtshela ubaba ukuthi baba uNgcobo uyini no bebuza ingane le ukuthi uyini nayo achaze kubaba ukuthi umzukulu wami kuthiwe siyaxolisa ukutshela ingane yakhe ngeke izisalunga abuze ubaba cela ukwazi isizathu ukuthi indaba ukuthi ingane ayisazophila basho ukuthi umayo ingane ubesamncane angazi amanyonga uhlulekile ukuphusha ingane kanje na kanje bese ngiyabuza ukuthi mina cause besekuzoqalwa i-final exam ka-matric ingane le kade kuloko kufika uthisha omkhulu wesikole efunda kusona ifike ekhaya ethi ingane i-revision ngicela ibuyele esikoleni bese ngithi mina ngicela ukuthatha ingane ibuyele esikoleni ihambe o-revise athi ubaba-ke ngesizathu sokuthi senishilo ukuthi ingane ngeke izisalunga bengicela ukuthi sihambe nayo njengamanje siphume nayo njengamanje esibhedlela khona lento enithi izokwenzeka angayiboneli yena at least mekufika ikhole mhlawumbe sikhona nathi ekhaya sikwazi sibe nendlela yokumtshela ukuthi sisi ingane yakho kukanje nakanje idlulile nokuthi ayibonele since seyingane sencane impendulo yasho yinesi lathi intombazane seyakwazi ukuqoma walala nomfana waziwamitha so kumele ayibonele usekhulile ngokwanele ini washo nje into eziningi hayi kube ukuthi ke siyamshiya khona esibhedlela ngangizobuya ngayo losuku semdenge ngibuyele eThekwini ngingasakwazi ukubuya ngibuyele kephi ngihambe ngemakhaya ekhaya mesifike ekhaya sifika sindlale kudaba nakobhuti bethu ke nabantu esizalana nabo ukuthi kunento engeseyenzeke amanesi esibhedlela athe ingane and le mshini yasale yacinywa after thina sesihambile hayi nangempela ke kuthiwe ngakusasa kuzoba Saturday I'm not sure kodwa ngathi kuzoba Saturday athi ubhuti wami omdala bengicela phela ukuthi uhambe uyolanda lengane esibhedlela noma ke mhlawumbe sengathiwa ube yimpi okanye kanjani kodwa besicela ukuthi uhambe ulanda ingane esibhedlela nathi lento abathi onesi izokwenzeka asithandi ukuthi yenzeke enganeni siyibone ngithe ebhuthuleleni la ngisalungisela khona ukayina ngumuntu ohamba yeke ekseni ngiya esibhedlela ngizifoni yami iringa esichargini mengithi ngiyagijima ngiyobheka ifoni ibisicima kube sekuringe kama ugogo wakhe sefonela uma ekama ifoni iringi sekamereni uma ngezwe ngoba esethandaza ekamereni uthi shuthi khona nento eyenzekile hayi ahambe kuma awuthole kumyalezo ukuthi ingane sekwenze sidlulile athola ukuthi ingane sidlulile bahambe baye esibhedlela bebe esibhedlela bothatha umzimba and ukudlula kwengane untombazane uyibonele yena ingane yakhe uyena uhambe otshena amanesi ukuthi ingane isidlulile ababanganayo lento ukuthi bathi mhlawumbe ephuma okanye ingane yafaka uplastic ebuka bahamba boyifaka emoshwari la abantu basekhaya bafike bayithola khona ingane emoshwari ibuye ke ingane ngomhla ka20 lowo kwenziwe iprocess okungcwaba ingane angisingane encane ngcotshwa semdeni siyangcotshwa ntambama bese ngithi mina manje ngoba emsebenzini kukanje ngizoba nenkinga ukuthi ngiphumile kwaphinde futhi kwausuku la ngakusasa anginayo into ekuzofike ngiveze eyiproof bengicela ukuthi ningibuyele nedate since nisabhizi lezo zinto edolobheni nasesibhedlela hayi uma avume ke athi uzongibuyela nezinto mase ngibuyele la eThekwini ngakusasa mhla ka21 mengithi ngiyabheka ama date la arongo ingane izalwe ngomhla ka17 uma wengane bamhambisa counseling ngomhla 18 mina ngafika ngomhla 19 ingane ngayibona iphila ingane ezoshona ngomhla ka20 ekseni lapha yana kuthiwa ingane ishone the time izalwa ishone ngomhla 17 kuthiwa still birth ngokwazi kwami
ingane yayisawu newborn but engawona stillbirth because inazo izinsukwana ephilile ngazi ingane. Ngibuye bengisebenzele Hillcrest ngaleso sikhathi. Ngibuye ngihambise ke leli khuzana lezincwadi zami emsebenzini. Ngithi ngiyezwa cabanga ukuthi after 2 days ngibizwe head office kuthiwe eadmin kuthiwa ayibo Ngcobo khona into osizele nayo lesingayithembi kanjena kanje wena la ekhaya ubukhona ngomhla 17 uclockile ngomhla 18 umhla 19 la uclocke in waphinde uclocka out oba uthi kunento khona ekhaya so izincwadi zakho zisitshena ukuthi wena ingane le yakini ashona ngomhla 17 ayingithi ngiyayikhuluma lento bathi ayisokunikeza izinsuku sign kodwa lento yakho fraud nami ngiqaleke ngokungagculiseki kokushona kwengane ngiqale kube khonto engiyibhekayo ukuthi angigculisekile ngokushona kwengane indlela ekwenzeke ngakhona. Number 2 sengizothola izincwadi ezikanje ezithi ingane ishone the time izalwa ngomhla 17 ngifonele esibhedlela bele khona bengitransferela kabanye abantu shona lena bona nje kuzothi ngesikade bathi hayi ingane nje sisi yashona ngomhla 17 silweke kulelo mhla ka17 ukuthi mina isashona ngomhla 17 uma wengane nani mshonisaphi ngomhla 18 nani yomkhansela ini ingane isishonile nimtshene ukuthi ngenzeke ingane ingaphili ngenzeke ihlanya ngenzeke ikhubazeke nje ngokomqondo noma ikhubazeke nje nani yosho nyosho ingane seyishonile already noma bangafuni ukuphendula bese ngiyabuza ukuthi mina ngenkathi ningikhiphe udini nibiza nobaba nyomtshela ukuthi ubaba ingane kungenzeka ishone ini nani khuluma ngeyiphi ingane ngasemngane le mina ngafike ngayishutha ningikhipha lapha shuthi kungikhipha kwami enesari nangikhipha ngoba nanibona ukuthi khona into engiyibonayo engabona abantu basekhaya umuntu oyivisitha lengane esibhedlela uma wami usemdala nje kuzoba uyena udadewethu ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe naye umuntu onganaki okanye umuntu otheni because ngathi mase ngimtshena kwayima naye enotice ukuthi khona izinto ezirongo ngokuzalwa kalengane. Ngilokho ebhuti indaba yama-date ngithi mina hayibo ama-date enginginike wona arongo ingane azange yashona ngomhla 17 bephika ngithe la sengibabuza khona ukuthi ngicela ukubuza mina nithi ingane okay ngiyavuma nithi yimini orongo bengakothi yimini orongo bebengirequest ukuthi bacela ngigibele ngisuke la eThekwini ngihambe ngiyeHardingi same solungisa ama-date khona ngizokwazi ukuhambisa emsebenzini bazongifakela imali yokuhamba kusho abantu bakhona esibhedlela bazongifakela imali yokuhamba yokusuka la eThekwini ngiyeHardingi angizuma futhi ulayini Home Affairs ngithi mina ayikhululekani ulayini anginankinga ngizoma futhi nemali yokugibela mekubiza ukuthi anginayo ngizoyiboleka but ngizoza ngesikhathi sami eHardingi because babengilindele ngalezo zinsuku nami ngathi ukuma kancane kule ndaba yecase yalokho ingidla because iclosure asinayo siwumndeni ukuthi lengane izashoyelwa ingane ngoba bekwenze njani because sabona ubudedengu bube khona even akuntombazane untombazane nje wenenkinga naye enkulu ephuma esibhedlela yes wayenenkinga nje ngoba ngaze ngathi ngicela ukukubuka mhlawumbe nami ngikuhlenge ngikuthini wayiphuma nje into okethe ezobovu kuyena esithweni sakhe esuka konesi ungakophela u12 hours esekhaya siwa konesi wayenenkinga enjalo abangazange nje bamnake nakuyona leyo nto leyo. Ngithe ngisalokhona ngisifonela ngesibhedlela lokhona ngixhumana naso sengibabuza ukuthi mina nithi ingane yashona ngomhla 17 ngiyavuma ngiyandivumela nje yashona ngomhla 17 ngivuma lento enishoyo engekho eyamanga nisifake kanjani isitembu sase Home Affairs sangomhla ka20 into enyanga ngomhla ka17 2 umoshwari yena usifaka kanjani isitembu sangomhla ka20 naye into enenzeke ngomhla ka17 ngine discharge summary ekhipha ingane esibhedlela ingane i-discharge ngomhla ka20 beniyihlaliseleni umhla ka17 ukuze kushaya umhla ka20 ingane ihlele esibhedlela kwathiwa bathi bazobuyela kumina umuntu ebengixhumana naye usisi ekuthiwa ngumphathi wesibhedlela owagcina bhuti ethe uzobuyela kumina from 2023 November up until today akazabuyele kumina bese ngibuza indaba yezitembu ke le ngase ngihleli kuyona bazongitshela ukuthi kwazofolwa umuntu wathi umphathi wasemoshwari ngabe ngikhuluma nomndeni wakaNgcobo ngithi mina ukhuluma nami athi yena ngiyezwa ukuthi unesikhalo ngicela sisi usixolele mina ngumphethe semoshwari khona iphutha elenzekile elenziwe imoshwari elokuthi sibhale idate erongo kahle ingane uqinisile yashona ngomhla 17 thina senze iphutha sabhala idate erongo ngomhla ka20 ngathi ibhuti angikwazi ukuthi ngiyaxolela futhi angikwazi ukuthi ngisangixolele wena ubhale phezulu kwephutha ebelibhaliwe no Home Affairs waphiwa wazoba unumber 3 naye wabhala phezulu kwephutha ebelibhalwe unumber 1 lapha elabor ward lokuthi ingane stillbirth noma ngabe kuthiwa iphutha babelibhalile mhlawumbe ebhuthuleleni ngedate bathi ingane ishona ngomhla 17 bathi lela gama elithi stillbirth awukwazi
ukwenza imistake ngedate iphinde ukwenza imistake ngelokhuzana. And i-death yengane yayithi ingane i-reason of death u-natural cause. Abakwazi ukuthi bathi natural cause ingane bayibelethise ngophampu ngo-2013 ngo-2023 lengane kathi beletha uphampu bono 5 years ago wavalwa Department of Health. Uphampu abambelethisa ngawo awusasebenza ezibhedlela. Number 2 mawengane ne-BP kwakumele vele ukuthi ahamba yoku-6 section njengoba babeshilo uthi ke khona ineselathi lizozama akazi kumtetisa kanjani. So ngibe sengithola ama-calls ke after ke bethe bayaxolisa ngathi mina angazi niba ngiyabaxolela noma ngibaxoleli because amaphutha amaningi and akekho ufuna ukuvuma iphutha nizolivuma ngoba nakho sekade ngilwa even ngikhuluma kahle ngithi ngicela okungcono sibekane endaweni ningitshela ukwenzakalani ukuze nami sibe nendlela mhlawumbe sobekela ngayo ingane ukuthi hayi sisi kwaba kanje anifunanga ngoba naku sengilwa nami sengiveza le ndaba zezitembo nendaba zama discharge summary nginawo senizongitshela ukuthi nina kwenzeka iphutha. Ngithe bele khona befona ke nami ngibafonela bethi bazobuyela kumina ngithe sengisuka bengithola i-call ethi cela ngiyeke i-case ka mawengane. Uma wengane ubaba wengane bathole ilokhuzana ecomplain ku-suggestion box laphayana. So mina angihlangene nje indaba kamawengane. Uma wengane uzozikhulumela nobaba wengane futhi bakhulumele naye baba wengane uzoyikhulumela. Ngathi mina angikwazi ukuyeka lento kanjalo. Ingane le futhi bese benokuveza ukuthi mina angiyena uma walengane. Ngabatshela ukuthi angiyena uma walengane but ingane kadadewethu lena. Even ukufunda nami ngiyamnakekela ngento engimnakekela ngazo ngowuma kuyena anikwazi ukuthi ngithi mengilwela nizongitshela ukuthi ayona cause ngathi ningikhipha ngabuza isizathu enesari kade ningikhipha ukuthi ningikhiphelani nangitshela ukuthi ngenze ngikwazi ukubona impilo kamawengane nengane sithi umawengane e-underage. Mase ngilwa manje sengilwela ingane lenithe i-underage selizongitshela ukuthi ingane i-above 18 ayilwele yona. Kuthe ke emva kwaloko ngathola ama-calls ke akuthoma ngihambe ku-interview eNedbank nje be ama-interview wami engikhomba ngala ko-Kokstad kuthiwa ngihambe ngithola umsebenzi angihambe ku-interview. So mina ke ngokusola kwami ngacabanga ukuthi mhlambe indlela abangilandelela ngayo okanye angikaze nga-apply eNedbank angazi ngase ngithola ama-calls ke after sengithole i-call ethi angihlukane ne-case kamawengane angihlanganiswe lutho nomawengane noma wakhe futhi no boyfriend bayitholile i-complaint yakhe. Uboyfriend ke yena uthi wabuza cause inkinga uthi wayibona mefika ubheka ingane esibhedlela uthi amane samtshela ukuthi ayikho into esoyikhuluma nawe uma wengane uwakaNgcobo thina silinda abantu bakaNgcobo esokhuluma nabo. Abantu bakaNgcobo ilaba bethu befika esibhedlela befike babheka ingane bangaboni lutho baphume bayihambele. Isitori ke sikanjalo. South Africa naloku daba baliveza umndeni wakaNgcobo. Mina ke ngihlangana nabo bengitshela ukuthi uyena kusisi lo kuthiwa size ngaye onenkinga yengane ukuthi wabelethe ingane but manje uthema ngabe suka sekhomba ngapha ngayibonela nje ingane mina ukuthi madoda ingane encane kangaka but ke okunye futhi engithanda ukunothisa kule nkulumo engiyitholayo engathi ukubeletha kwabantwana abancane noma ukukhulelwa kwabo kuba nama-complications mase kufuneka batete ngoba ngizwa indlela kuthiwa emncane amathambo akhe angazi kuthiwa sanjani noma bakwazi yini ukuphusha mhlawumbe-ke abantu besimame ngathi 2025 ngaba into mhlawumbe abangayikhuluma leyo ukuze bakwazi ukusebenzisa ivikele ingane zakwethu ney'ngane ezisaseyikoleni ey'ncane ey'ngaka ngoba le ngane ibisafunda isikole namanje nje isaya esikoleni ukuthi-ke noma phela belenze ucansi but abalenze luvikeleke especially abantu besimame kakhulu kuwona amantombazane ngoba siyazi abafana bebangafuni ukusebenzisa amakhondomu. Kuningi-ke okuba umphumela emibi umuntu bengasifakile izivikeli. So-ke njengoba nje ingane ingaka yakhulelwa ifunda isikole asazi-ke mangaki kulo nyaka kuphela yakhuleliwe khona ey'koleni emangaka abe ney'nkinga mhlawumbe futhi ukuthi angakwazi ukubeletha ngoba kuthiwa kuthiwa kube kuyaphushwa sisi. Yebo kuyaphushwa. Manje uma ungakwazanga ukuphusha kwenzakalani? Akhona amabhandi ashoyo ukuthi uzokwazi ukuyibelethela noma ngeke uzokwazi. Kule kandodakazi bathi akakwazanga ukuphusha? Kule ekandodakazi ngathi mengibuza ngendaba yamabhandi akekho ngiphendulile ukuthi ingane bayihambisile kumabhandi noma bayihambisanga kodwa yena uthi bamhambisa kumabhandi but amabhandi-ke kuthiwe ayasho ukuthi uzokwazi ukuyibelethela okanye uzohamba uyohlinzwa okanye yes. Okay, no hayi ngiyabonga sisake ngikhuluma nandodakazi ngoba kusafunda usisi sithe simfihle kubo so yikho efulathele kanje ukuze-ke angabe mhlawumbe nokucwaseka nako abanye abafundi esikoleni ukuthi nange bambone vele mhlawumbe
uthuleleni. Ndodakazi kunjani sisi? Ngiyaphila njani? Siyaphila nkosazana. Yebo. Neminyaka mingaki? Ewu-20. Uwe lokukhulunywa ngawe la? Yebo mina. Ukhulelwe neminyaka emingaki? Ewu-18. Uboyfriend ningakanani? Ubena 21. Nani niqala ukwenza ucansi mhlawumbe nenza ngaphambili mhlawumbe before uzumithi? Sasiqala. Akekho wakhuluma indaba ukuthi funeka nivikelane phakathi kwenu nobabili? Ubongakwazi nawe ukuthi kubalekile ukuthi ufuneka uthiwa niyagoma naye mhlawumbe asebenzise ikhondom? Sasazi. Pho kobe ukwenzakalani manje? Okay, no, angeke ngithini. Ake sidlule kulokho sesami. Bengibuza nje ngoba ngicabanga ukuthi usithole isifundo ngalokho. Yebo. Okay. Nangu umamncane wakho la ebeka sisebo. Kulo nkulumo ayikhulumayo ungathini nokuphala kwakho? Konke akushoyo kuyikona lokho kwenzeka ngesikhathi ngisesibhedlela. Yes. Yebo. Nje ama complications abakhona yonke into kuyiyona njengoba ichaza. Yebo. Yazi yagcina ingane idlule emhlabeni. Yebo, yazi yagcina ingane idlule emhlabeni kanjalo nje. Ngingazi nami ukuthi kwenzakaleni njengoba namhlanje ngingazi ukuthi kwenzakalani. Ngatshelwa nje mina ukuthi ingane seyidlulile emhlabeni, ngazibonela futhi ngamehlo wami bengachazanga ukuthi yini imbangela yokuthi idlule emhlabeni. After usudlule lesi sigaba esinjengalesi mhlambe ngokwengqondo kunjani kwena? Ngenqamba amanga ngokwengqondo kunzima nje, kukhulungu nakumina akudluli, kusangazi ukuthi into eyenzakalile izolo. Angiboni ukuthi mhlawumbe enhlizweni yami kuyophinde kufane nomuntu enganguyena before, angiboni nje ukuthi kuyophinde kufane. Manje uzokwazi ukuqhubeka ukufocus ezifundweni zakho? Ngizozama ngoba ngifuna ukuya phambili, ngizozama kona nje kunzima. I-counseling ngayithola ngani? Ngayithola i-counseling kabili esibhedlela ngesikhathi ngikhona, ngale nkathi bengitshela ukuthi ingane ngenzeka ishone. Nangeday futhi yashona ngayo ngomhla ka-20 ngayithola i-counseling, kodwa nje kuyafana. Shuthi ayenzanga ngokwanele usangaqhubeka kuyidinga amathi ithuba liyavela? Yebo, mhlawumbe ngisengaqhubeka ngiyidinga, kodwa nje angiboni ukuthi sikhona mhlawumbe into yopholisa lesilonda esikumina, kakhulukazi njengoba ngingazi namanje ukuthi kwenzakalani. Ya South Africa khona into engifikele emqondweni njengamanje. Njengoba usisichaza nje kanje ukuthi ke ezikoleni ngoba kukhona phela lokho uhulumeni asagunyaza ukuthi abantu bakwazi ukuhushula izizwe. Uma ngabe izingane zibe nenkinga njengale mhlambe but iqhubeke ifunde ngoba ezamanje senamalungelo ukuthi ziyakwazi ukufunda noma ziyithwele esikoleni. Angazi kuthiwa kuze kufike iphinyanga umuntu ekhona esikoleni ehamba nesisu efunda, yabo. Lokho kukhathala mhlawumbe mangabe udlelwe izingane ke phela education wona usuku uphase lo mthetho ukuthi abaqhubeke bafunde. Ingabe uba nawo mhlawumbe ama programs anjengalawo ukuthi ke kulabo mhlawumbe ababe neshwa behlela mhlawumbe ukuba ukuthi izingane zidlule emhlabeni noma mhlawumbe bahushulile ukululekwa ngezengqondo, mhlawumbe ngabe ueducation uyakwazi nokuprovide into njengalezo ukuthi izingane bezika nje nalo usizo ngoba phela egcineni mafuneka zibheke incwadi, focus encwadini. Njengoba nje umuntu ndodakazi ekhala ukuthi uyabona ukuthi ingqondo akhambi kahle, lento izoba isilonda ngonaphakade kuyena, somsiza ngani ngoba thina singaphandla sikho ngaphakathi esikoleni. But nje ngiveza ukuthi mhlawumbe education makuthi mhlawumbe uyakubona kuyiphuzu mhlawumbe libalekile, mhlawumbe bangakuthatha beke bakucubunguleke bakubeke ematafuleni abo bakuxoxe babone bangenza kanjani. Sisiwami office ukubona kwenzeka ikuphi? Ukwazi ukuthi kwenzakalani ngengane mhlawumbe ukuthi mhlawumbe igcina izidlule emhlabeni ngakwenzakaleni. Ukuphi nje okwenzeka okwakudlulise emhlabeni. Naba bathi sibhedlela nobaba wengane yakho ni right nifakele ukuthi badila nabe sibhedlela uma umncane wakhe angangeneleli? Akukho kanjalo esibhedlela. Ubaba engane umuntu abamconsulti nakhona bacela ukukhuluma naye emva ukuthi kwenzakale yonke lento noma mncane ebenezinkinga bese befonela yena. I think waso after 3 weeks bemfonela bethi cela aze esibhedlela ukuze bezokwazi ukuthi bakhulume naye. Ayikho mina into abake bayisho kumina ngengane, ayikho. Wena lokho kwenziwa umamncane wakho uyasekhonda noma usakulwele yafuna impendulo noma mhlawumbe uthi umamncane akayeke?
mina ngiyakusekhonda nasekuqaleni ngangivele ngikusekhonda ngalesikhathi wekade eqala ukulo kwasho ukuthi nami ngiyabhala isikhathi esiningi anginazo futhi ngangibona ukuthi ngengikwazi nokuyichaza mhlawumbe nokukhuluma at least yena uyakwazi nokuthi achaze so mina ngiyakusekhonda lokho akwenzayo. Okay. No, akulungile sami sikuvisela nje inhlanhla nasey'fundweni zakho njengoba uzoqhubeka kuyofunda. Cela ufocus bese kusebenzisa izivikele sisi. Khona nemjovo manje kuthiwa niyajova yini lokho kunokufaka engwaleni kuthiwa yini igama lakho uyakwazi igama lakho? Ngiyakwazi ama-implant. Yini? Ama-implant. Kuyatshalwa kuthi ama-implant yini? Implant? Lokho ndozokubona sisi ongakwazi ukuthi yabo ngoba kuyakhombisa ukuthi-ke nibe nibebuthaka mhlawumbe nikwazi ukuthi nilingeke. Ngiyakucela dadewethu, ngiyacela ndodakazi ukuthi zivikele njengamanje. Ngiyangithembisa? Ngiyakuthembisa. Okay-ke. Before uqala esikoleni hamba uyogoma sisi. Niyagoma kuthiwa nenzani? Prevent. Ngicela uyopreventa sisi. Uhulumeni wethu esamvotela thina abantu abamnyama kumahhala. Anikhokha ngithi manje uyogoma? Ngicela uhambe nje uyogoma ndodakazi yeso. Bese uqhubeka nezifundo zakho-ke bese uyibeka wena ukuze-ke impilo yakho ikwazi ukushintsha sisi. Okukwehlakalele thina kaThweleni siyazulana nawe futhi siyadabuka kakhulu but njalo ihlangana ngahlanga sicela uqine isakhona impilo sazoqhubeka sisi yeso. Kulungile sizobona ukuthi kuphi mhlawumbe singanikela ngakho ukuthi nithole mhlawumbe iside labameli abangakwazi ukuthi banikele ngoba impi kanje ngeke nikwazi ukuthi niwine ninodwa. Yebo siyabona. Yebo. Mawake. Udadewenu uthi uthini? Udadewethu ukhona usebenzela ngasekhaya eHarding. Naye-ke uyena belokho engigqugquzela ukuthi ngicela uyisukumele lento. Naye kodwa nje bethi mangisukumele naye ubezama ngelakhe iside. Ngoba sike saye nasePortshepstone kwi-office labameli ekwathiwa sami sokhuluma nabo. Asikaze sasizakala. Sahamba saye eHarding basixhumanisa nomunye ummeli ekwathiwa mhlawumbe-ke uyena ezosisiza. Sihambile saya kummeli. Ummeli wafika wathi ngisaphe sasichaza isitolo kummeli. Ummeli wathi sinayo yini imali engango-4,000 ukuze aqale nje udaba lwethu. Ngathi mina u-4,000 ngingawukhipha. Aqeda acela inamba eyasisi-ke lo ngangikhuluma naye uVeni lo wasesibhedlela acela inamba yakhe bese amfonela. Ucabanga ukuthi umsisi womphathi wesibhedlela uMandisa Veni angazi Veni ovane but igama lilapho. Samfonela-ke bhuti sikhona-ke laphana e-ofisini lakho ummeli and nokukhuluma kwakhe yabo umuntu mekhuluma like uma ufonela ubhuti ngabantu abazanayo vele wathi phela phose belapho hayibo labo. Sitheme ngithi ngiyazama ukuthi siphinde siqhubeke nayo ummeli-ke nayo dadewethu. Hayi-ke wathi ummeli after sengikhiphe u-4,000 ziba nayo imali engango-18,000 kwakuwukusixosha vele uyabona ukuthi vele imali esingenayo leyo nayo bezama kudadewethu. Wawuthatha u-4,000? Hayi wagcina ngawuthathile u-4,000. Awanzanga nimkhokhele imali? Sagcina singamkhokhele imali kuphela nje wathi nje asambe siyosula ama-date la abhalwe wrong esibhedlela sambe solungisa kona lezo zinto kuphela. No, for the word of advice nakulabo kanhlaba basanenkinga mhlambe ezinjengalezi esuke sidinga abameli. Khona amakhesi njengalawa akuyona ikhesi njengokuthi mhlambe ngiboshiwe ngifuna ukuyomelwa enkantolo ngoba leyo ummeli vele usuke edinga imali yokuthi uvule ifayela bese ke ekwazi ukuthi akhokhele ama charges ukuthi niyaconsulta azo nama appearances enkantolo. But amakhesi njengalayo lamakhesi afana no road accident fund ukuboshwa ngendlela e-wrong yabo la usufuna khona imali kuye khona into ekuthiwa i-contingency agreement between wena nommeli la khona methu ummeli ufuna kangene ebona ukuthi la kube khona ubudedengu mhlawumbe ukuthi ngabe isibhedlela sezanga kahle mhlawumbe road accident fund ukushayisile ufuna ukuthola isinxephezelo ayikho imali oyikhiphayo wena. Uma nisayina into enjengaleyo esuke isho ukuthi mina njengommeli siyangena kulempi yakho sizoyilwa nawe uma siyinqoba lempi siyoyinqoba sonke ngiyobe emva kalokho-ke siyangithatha nasi uphiso wami engiyokhokhela ngawo percentage ethile ekufuneka nivumelane ngayo futhi nakhona isuke ibekiwe. For example nje kuleyo road accident fund i-25% ayikwazi ukweqa lapho uma siyeqa lapho nje sokuyicala ngakule yena enifuna ukuyifaka ye-civil claim kule medical negligence esibhedlela
nakhona futhi ngicabanga ukuthi ikhona ebekweni mangakaze nginaka ukuthi iyalingana ne-rotation fund, but ungena lapho ummeli ngezakhe indleko ngoba usuke azi ukuthi le nyamazane esijahayo uma ngabe sesiyibambile sizoyihlinza ngokulinganayo, nami ngithole yami ingxenye ngithathe ngibheke ekhaya ngihambe ngiyophekela iy'ngane zami, nawe uthathe okungokwakhe uhambe nawe uyodla ekhoneni lakho. So-ke kulokho uma yathi uyayifuna imali enjengaleyo nje wayedlala ngani yabo. But-ke imali phela ilithiseni nenkomo yakho umuntu ongayifuni imali, ngoba ummeli nje uma ungena ngomnyango kuyena usuke ebona imali. Kufana nokungena esitolo yomuthi uyothenga noma idrink noma ike babona imali, ngeke nje ungene nakho nje ngiyawubona no-Kentucky indoda kaBhothayi, ngeke nje ungene lapho uyobuza nokuthi malini iKentucky ungeze ukwenza lutho, noma ungethi ngicela ukuzoza uyiphunga, noma ngene eqhude lami engiliphethe ethi ngicela ningifakele liqhude lami leli emafuthenini. So-ke ummeli usuke azi, ufana nesitolo uma ungena ngomnyango nje basuke bazi bona ukuthi imali client le leswayo futhi ungafuna ukuphume nemali, naye-ke weshona because wazi ukuthi ufuna imali yakunina. But-ke bakhona abameli abazoza nobudaba leni nathi ngakwazi ukuthi nathi sinirifele kubona sisebenzisana nabo, ba-consult nani baluzwa kahle udaba. If belibona ukuthi lunesisindo khona amaphuzu ukuthi bangakwazi ukuthi banilekelele, bazolithatha udaba ngale ukuthi nize nikhiphe ngisho isenti. Hayi, singajabula kakhulu bhuti, nathi nje sibe ne-closure, ukwazi ukuthi nje kwenzakalani ngabe ukubeletha kwayingane, ngoba phela nje sinemibuzo eminingi. Yabona nje iy'thombe ngisenazo ekhaya, usiko lasekhaya ingane inkaba iyagonjelwa laphana ekhaya, ingane zasekhaya, but ingane le sayifihla ekhaya sayifihla ingenankaba, yayinqunyiwe nje selesibhedlela. Naso-ke isitho lesi sangasese sasivaliwe ngovolo. Siyafisa ukwazi ukuthi saze sakwabelethwa ingane eyahlala 3 days inesitho sangasese esivalwe ngovolo, ngabe kwakwenzekaleni nale y'kala lezi ezikhona enganeni ezokulimala. Siyafisa basibeke esithombeni, vele umphefumulo usazovuka ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani, ngoba manje iphutha abalokhona belishiftela kuma wengane kuthiwa hayi uma wengane wehlulwa ukuphusha. Like angikuphasisi ukuthi wamitha esamncane futhi angimgqugquzeli lento engenzayo, but zikhona ingane eyikwazi ukuthola ingane ezino 13 years sibuye nazo ezibhedlela, but bona bayakuphasisa, ikona bathanda ukuveza kakhulu ukuthi ingane yayincane, ingane yayinjani. Ngiyacela bandla nje ijustice ne-closure esibhedlela basitshela ukuthi nje kwenzakalani enganeni. South Africa senizile kudaba lomndeni wakaNgcobo kabe beze ngalo-ke okuyinkinga-ke ezikhona-ke lezi abantu abasuke beya ey'bhedlela bafike batholane ney'nkinga-ke. Nawe-ke lapha ekhaya mhlampe-ke ungakwazi ukuthi-ke mhlampe osiko elijikayo kulolu daba ukululeka mhlampe ukuthi isiphi isinyathelo abangasithatha kule nkinga ababhekene nayo. Ngiphinde futhi ngigqugquzele kakhulu kubantwana abancane, madodakazi nani bodadewethu nazi ukuthi anikabadinga abantwana, zamani ingane zakwethu ukuthi niyivikele ingane zakwethu kungaze kwenzeka amaphutha anjengalawo okuletha umphefumulo emhlabeni ongahlelelwe. Sekuyindleko njengamanje ukukhulisa ingane, kuyizindleko. Ningaboni mhlampe omaka Enzo uma ngabe kuphela inyanga begijima nama-rebooster la, kuthiwa i-rebooster nanokunye badlala nokunye noshwama, nawe uzogcina mhlawumbe usuhlala uthi ufuna ukujoyina kubona ngabe bekudayise ngo-350. U-350 awenzi lutho, 350 awenzi ukuthi nami nje uhulumeni wangiphuca ngazi wangivala kanje no-350 wami, kodwa nje akukho mehluko ukuthi angiwutholi noma ngiyawuthola, nakho ngiyaqhubeka ngiyaphila. Lo ya 350 ungacabanga usube kunonisela ngawo ngoshwama lawo, ucabanga mhlawumbe khona okungcono. Angithi yabo kuyizindleko. Ngiye ngibuke nema ngena ngibheka ngisho amaphampasi etelo nobisi lubona ukuthi liyimalini ku-350 engaphuma. Ingane efuneka idle, funeka ingane igqoke. Zivikele ningavuma futhi ukukhohliswa abafana bethi tholani ingane abazi ukuthi naka omahlala akasebenzi nizoyendla ngani ingane. Zivikeleke ukungagcini sesibona njengesidaba likasisi omncane kangaka uthola ingane omncane ongazona, ngoba uzoba umthwalo phezulu kwabazali bakho, kanti nawe futhi ubusavela umthwalo usubafuqa ngomunye umthwalo ukuthi nansi ingane isikhona. Ngoba umfana uma sekumithisile bayabaleka uyofuna omunye azomenza njengoba abantu menze khona, ashiye futhi nabhekele ebafana abawu5 mhlawumbe bawu2 asukungempela bazondla ingane zabo bame nazo, yabo kukubi nasebuhleni. But-ke esimene sinjengalesi njengamanje, vukani bodade bethu, siyabonga. Sinifisela nje unyaka omuhle oneyibusiso. uNkulunkulu aniphe konke enikudingayo. Siyabonga. Silahle emakhaya.